Ukukhuluma nomlungisi ngesakuyona inkinga. Kuba inkinga mesizothi sikhuluma nomlungu kukhona nani nilalele. Ngoba abelungu abasijaji. Futhi abelungu bayazi ukuthi amagama awa-pronounce-wa ngendlela efanayo, baze basho ngesiNgisi sabo ukuthi there is no master of pronunciation. Inkinga inina. Hhayi. Hayi. Muke waziwa umuntu omnyama ukhuluma isiNgisi. Ngathi usuke ephethe ipeni nephepha ezokumaka ezokujaja. Abelungu bayasizwa thina ukuthi sithini. Basizwa ngisho sishaya isifanakalo. Inkinga yethu nina. Yingakho nje size sisabe nokusikhuluma isiNgisi, silinde ukuthi hhayi-ke ngosikhuluma mhlampe-ke mese ngithe 1-2 iphesenti thizeni kwathi ukuphuma amahloni. Ngobani? Niyasijaja. Kodwa ngeke ufice abelungu bejajana ukuthi omunye uKobus usikhuluma kanjani isiZulu, ukuthi uJohn usikhuluma kanjani isiXhosa. Hhayi thina. Futhi I'm still waiting for a day la kuyothiwa abelungu base-South Africa uma bedakiwe bamane bakhuluma isiZulu. Hhayi, awathakatha thina. Kade ayifele.